أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah asivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Allahu akbar. Sengathi uAllah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Sheikh siba ne problem. Abantu basibuza ukuthi ubani uAllah? Nina masulumane nina nikhonza isithombe, uAllah isithombe, na'udhu billah. Ngoba bakhulumiswa yini? Bakhulunyiswa ukungazi. Niyabona le ncwadi le esibiza ngeQur'an. Ibhalwe ngesi-Arab, niyayibona? Yayibona? Ibhalwe ngalama corporation nithi amakorporosho. Kungani sifunda le ncwadi Sheikh? Ukubonisa abantu ukuthi siphethe ungqondo. IQur'an mayize emhlabeni yeza ngolimi lwesi-Arab. Sifunda iQur'an ngani? Ngolimi lwesi-Arab. Ukuze sinekeza abantu into eyiyo. Mawubuza wonke amaKristu, akekho noyiwani ongakutshela ukuthi iBhayibheli liwungqo, ngoba abanalo iBhayibheli lesiGreek okuyi-New Testament. Abanalo iBhayibheli lesiHebheru okuyi-Old Testament. Yonke into abayikhulumayo bakhuluma into abayitshelwa yilesitabane abathi King James. Abazi nokwazi ukuthi umhleli weBhayibheli lela abalifundayo lona lele ngiphethe Sheikh, King James Version, wayeyisitabane lo muntu, wayethandana nepresident yaselukuzeni, iprime minister yaseBritain. Abakwazi bona lokho, igay. That's why ekwazi ukubiza uNkulunkulu ngegay, ngoba uyisitabane yena self. Yingake ethi uNkulunkulu uziqu intathu, ethi ungamadoda amathathu emntwini oyedwa, embiza ngesitabane ngoba uyisitabane yena self. Kodwa abantu abakwazi lokho. Siyakuveza namhlanje ukuthi abantu bakwazi. Okay. So iQur'an uAllah uyaziphendulela, akadingi ukukhulunyelwa. uAllah uyaziphendulela. So lento siyifunda la Sheikh, uAllah uphendula lo mbuzo abasibuza wona ukuthi uAllah ubani. Uyayibona? Uthi uAllah okokuqala, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Yonke into uAllah ayidalile. Yonke into uAllah ayidalile yenze njani? Iyamdumisa. Yonke Allahu Akbar. akashiyi lutho. uAllah ubala inambuzane, ubala intuthwane, ubala ihlahla. Yonke uthi noma yini esemazulwini nasemhlabeni, yonke indawo yenzani? Idumisa, ikhazimulise bani? uAllah. Okay. Angithi abantu bafuna ukwazi ukuthi uAllah ubani. uAllah uthi lalelani-ke, ngeke nichazele ukuthi ngubani. Ngifuna ukunitshela. Zonke izitho zenu zomzimba zidumisa mina. Allahu Akbar. Izitho zakho zomzimba Sheikh, iso lakho leli, uAllah mayethi aliboni ngeke libone. uAllah mayethi ikhala lakho alihogeli ngeke lihogele. Mayethi ulimi lwakho alinambithe ngeke linambithe. Ngoba yonke into yenzani? Ingaphansi kwentando yokudumisa uAllah. Allahu Akbar. uAllah mayethi ngeke uphume la eminyango nje obuhleli ngeke usakhona ukusukuma. uAllah mayethi le nyawo azisasukumi ngeke zisukume. Ngoba zizobani? Zizwa uAllah. Ukholo-ke yilolo my brother. Ukholela ukuthi yonke into ngentando kaAllah biiznillahi ta'ala. Right? So Allah uyaqhubeka. Uthi wa huwa al-azizul hakim. Allahu akbar. Unamandla onke uAllah, unani? Unokuhlakanipha konke. Bonke laba bayitshela ukuthi banamandla bakhuluma amanga. Amandla kabani? Aka Allah. Ukuhlakanipha okukabani? Okuka Allah. uAllah uthi sihlangene sonke. Yonke indalo yakhe ayidalile ihlangene. Ulwazi esinalo lufana neconsi lamanzi olwandle. Sihlangene sonke namadimoni nezingilozi konke kuhlangene. Ulwazi esinalo lulingana neconsi lamanzi olwandle. Ulwandle lonke ulwazi lika Allah, thina yini? Iconsi kuphela. Sihlangene sonke. uAllah ke loyo kwabangamazi. Uyaqhubeka uAllah. Uthi lahu mulku samawati wal ardi. Ngowakhe umbuso wamazulu nomhlaba. Allahu Akbar. Lona uAllah esikhuluma ngaye
umbuso wani wamazulu nomhlaba ungowakhe. Allahu akbar. Yuhyi wa yumit, uyena onikeza ukuphila, anikeza nani nokufa. Ubani loyo? U-Allah. Akusu Jesu, akusu Shembe, akusu Lkhanyane, akusu Umndise, akusa amadlozi akho, akusiyithombe zamaHindu, kodwa ubani? U-Allah onikeza ukuphila, anikeze ini, anikeza ukufa. Ngiyacabanga nezwa ukuthi umdala uyayichaza ukuthi yena ubani, akadingi ukuchazwa yimi, uzichaza yena Sheikh. Okay, uyaqhubeka u-Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Ungumnini mandla phezu kwazo zonke izinto, uyena onamandla phezu kwayo yonke into. Lo Shembe lo abamkhonzayo akanamandla ngaphezulu ka-Allah. Lo Lkhanyana abamkhonzayo akanamandla ngaphezulu ka-Allah. Lo Jesu abamkhonzayo akanamandla ngaphezulu ka-Allah. Iy'thombe, amadlozi laba abakhonzayo awanamandla ngaphezulu ka-Allah. Lo Mariya ocwebileyo okhonzwa amaRoma akanamandla ngaphezulu ka-Allah. Kodwa ubani umnini mandla wonke? U-Allah. Ngiyacabanga ukuthi manje abantu manje kuyakhanyiseleka manje ukuthi u-Allah ubani, uzichaza yena, akachazwa yithi. Sifunda iQuran la, amazwi akhe, sisesigodlweni simamele yena uyakhuluma. Subhanallah. Right. Huwa al-awwal. Allahu akbar. Ungumqalisi, uyena wokuqala izinto, uyena wokuqala, oqala izinto. Wal akhir, ungumphelelisi. Allahu akbar. Ungowokuqala nokugcina. Allahu akbar. Wadhahir wal batin, ungobala ungosithekile. U-Allah unathi sonke, usithekile asimboni, ukhona futhi usobala ngoba siyayibona nayo indalo yakhe ayidalile ebonisa ukuthi ukhona ngempela. Al-Dhahir wal-Batin. Okay. Wa huwa bikulli shay'in alim. Allahu akbar. Ungumazi wayo yonke into. Ebafowethu ake nilalele ma-Afrika mahle, bantu bonke nibukele le video, ake nilalele labo uNkulunkulu enibakhonzayo yini abayaziyo. U-Allah uthi mina ngazi yonke into. Sengiyakubuza ke wena, uyamazi lo uNkulunkulu wakho wena omkhonzayo? Yini ayaziyo? Ngoba wazi umkakhe, wazi abantu bakhe, wazi nale mali ayiqola abantu. Nazi izinto azaziyo. Wazi nale moto ayithenga ngale mali ayiqola abantu. Wazi nalo muzi ahlala kuwo ngale mali ayiqola abantu. Nayi into ayaziyo. Kodwa u-Allah uthini? Uthi mina ngingumazi wayo yonke into. Allahu akbar. Huwallazi khalaqa as-samawati wal ardi, uyena owadala amazulu nomhlaba fi sittati ayyam, ngezinsuku eziyisithupha. Allahu akbar. Yonke lento ibonayo u-Allah uthi ngayidala ngensuku ezingaki? Eziyisithupha. I-Carlton Center yadalwa ngama how many years? Allahu akbar. Basayiconstructa namhlanje ayikapheleli. Kodwa Allah uthi mina yonke into amazulu nomhlaba fi sittati ayyam, insuku ezingaki? Eziyisithupha. Thumma stawa ala al-arsh, emva kaloko ngase ngingamela isihlalo sami sobukhosi. U-Allah ke loyo. Ngase ngenzani? Ngingamela isihlalo sami sobukhosi. Allahu akbar. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allahu akbar. Wazi noma yini engena emhlabathini nanoma yini ephuma kuphi emhlabathini. Allahu akbar. U-Allah ke loyo. Hayi uJehova, hayi uJesu, hayi uLkhanyana, hayi uShembe, hayi uMndise, hayi uGadebe, hayi amadlozi, umdali wento zonke. Okay. Allahu akbar. Wama ya'ruju fiha, nokuphuma kuwo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allahu akbar. U-Allah uthi nanoma yini eyehla kuphi ezulwini nekhuphukela kulo futhi Allah uyayazi. Allahu akbar. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. U-Allah unathi yonke indawo la sikhona. Yonke indawo la sikhona. Allahu akbar. Then u-Allah uyaqhubeka uthini?
uthi wallahu bima ta'maluna basir. Allah ubona yonke into esiyenzayo. Yonke into esiyenzayo, ayikho into ongayifihlela Allah, yonke into esiyenzayo. Okay, besifunda iQur'an ke la. Sesingena manje eBhayibhelini. Ngivula incwadi kaIsaya, uIsaya 44. Ngiqala kuverse 6. uJehova yedwa unguNkulunkulu, isho njalo phezulu. Usho kanje uJehova uNkulunkulu inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe uJehova Sibawothi uthi ngingowokuqala ngingowokugcina. Lento besifunda kuQur'an Sheikh eBhayibhelini. Ngingowokuqala ngingowokugcina. Ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. La ilaha illahu. Ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Bese uyeqa uye kuIsaya 45. Uqale kuverse bani? Ku21. Lalela ke. Kumemezeleni nikuveze. uAllah uthi asikumemezele, asinike lo mlayezo. Kumemezeleni nikuveze. Yebo, balulekane kanye kanye. Ngubani owakuzwisa lokhu endulo wakumemezela kwasesikhathini samandulo na? Akusimina, uAllah uyabuza. Akusimina yini? Okay. Uyaqhubeka. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Uyakutshela futhi. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. La ilaha illallah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Namhlanje Sheikh ngibabalekela ngiyanga ku-Exodus 20, i-10 Commandments. Ngoba incwadi abayijwayela ngibalethelenya ababangayazi ekhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. Efakazela le kaMose. Ngikhuluma ngoIsaya manje, omunye umprofeti. Okay. Lalela. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akekho ngaphandle kwami. Uzwile? Labantu abathi uJesu umsindisi ithini le? Ithi akekho omunye umsindisi ngaphandle kabani? Ngaphandle kaMdali, ngaphandle kaNkulunkulu. Okay. Ithi ke phendukelani kimi. Ayithi phendukelani kuJesu. uIsaya lokhuluma la. Phendukelani kimi nisindiswe. Insindiso iphendukela kubani? Hayi kuJesu, kodwa kubani? kuAllah, kuMdali. Nonke nina majukujuku omhlaba ngokuba nginguNkulunkulu akekho omunye. 23. Ngizifungile mina, kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga aliyikubuya lokuthi. Lalela ke izwi liphuma emlonyeni wakhe. Kimina ayakuguqa onke amadolo. Allahu Akbar. iBhayibheli la kuyona iQur'an nanti. Isaiah 45 verse 23. Kimina kuphumile emlonyeni wami ukuthi wonke amadolo ayoguqa kumina. Kukuphi ke lathi guqela khona uShembe? Kukuphi lathi guqela khona uJesu? Kukuphi lathi guqela khona uMaria ocebileyo? Kukuphi lathi guqela khona amadlozi? Hey bafowethu, phendukani nithathe lento enganabungozi isikhathi sisekhona. Akukho ukuphenduka ethuneni, uphenduka usesela. My brother, even nangala last minute ukuthi sowubona ukuthi sozoshona ukuphenduka akusekho ukuphenduka ngalo sikhathi. Ingilosi ayisayithatha indaba yakho. Ayisayithatha indaba yakho ngoba uAllah uthi ngikunikile 60 years emhlabeni. Wena uzephenduka manje ngama last minute ngoba sowubona ingilosi yamsizo lana umphefumulo. Akusekho ukuphenduka khohlwa. Ngiyabonga my brother. Sengathi uAllah angasipha amandla asiqiniso okholweni. Nalabantu laba abazibiza ngamaMuslim kodwa bangakangena okholweni ngendlela okumele bangene ngayo. Sengathi uAllah angabagayida nabo, abavula ingqondo, abavula amehlo. Baphume ebumnyameni lo abasahamba kubo. Babuye bazohamba eqinisweni. Bakhonze uAllah ngendlela eqinile, eqiniso uAllah afuna ukuthi akhonzwe ngayo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.